Iphilelane kanjani nomuntu ozophinda umlwele kanjena mthethe? Uzongithethisela uThobile. Wawungithethiselela ke. Ngoba uyasizwa fanele wena uhambe ukhuluma nomi kanjani. No. It's fine. Hayi ngiyasho nje Nkosazana. If besikuqondile ukuthi uMakhumalo she's one of us ngaba sinankinga but ke manje wethu masithanda masingathande akuyena wethu it becomes a nightmare. Musu ukhuluma indaba zabafazi ngoba vele Uyabona ke uyabamela abantu. Uhleze edefend uMakhumalo kwecase yami noMakhumalo uma bekunezinto ezironke ezenzakalayo. Noma ngabe uyakubona, noma ngabe akakuboni, abaqhubeke nje. Namhlanje ungitshela ukuthi ngidelusional ngoba naku wathi uMakhumalo uyakusiza. It's very hard to speak to Mayeni. Like, even when you try to speak to her, she just dismisses everything. She's somehow delusional. Sometimes abantu empilweni in general bayaba selfish. So if things are not going their way, kuyenzeka abantu babe insensitive just because izinto azenzeki ngendlela yakhe. uMakhumalo akaqali noma ngabe khona la sihlangene khona uyejwayele ukuthi Madozo bese ungitshelela noma yini angazi kahle kahle ukuthi kanti kwenzakalani kuyena noma yini. Like haya ngeke uze wazi ukuthi abantu bazizwa kanjani uzwa behind your back. Izinto esingesikwazi ukuyilungisa ezenziwa umuntu purposely uzokwane sefuna kube right kuyena bese cabanga ukuthi kuzoba kanjani. Yini kuphela into enginenkinga nayo umuntu yokuthi umuntu angidelela ngithathe kancane. Omunye umuntu sengalifuni iqiniso, especially umuntu owenza into ewrong kumuntu. Uhleze ezofuna ukuzidefenda kube ngazuthi no understandani. We live in this society where people are very entitled. Ezinye izinto ke zifuna ukuthi uvale umlomo wakho. Phela asifani guys, yabo asikhuliswa ngemakhaya afanayo. Yeah, if ingekho ngawe then ayikwazi ukuba ngamuntu, you know.